Kaze ngayifuna intombi zami. Njengoba ngitshela ukuthi nje bayangihlukumeza bahlezi bezi nje Masiliyeke lokuhlukumeza. Angisho usuchazile. Wena kodwa ubuye ungayifuni intombi zakho. Angikaze ngayifuna. Wasikhethela ukuthi lo right lo akekho right. Engazi usuba ngene intombi yakho uzihlukana nayo. Ngase ibona si right. Angikaze ngiyenze leyo nto leyo. Uma ngabe naso into kukhona esikuzamile sisi ngisho ekubona ukuthi ufike nomuntu kodwa uma ngabe lesi plate uzolilesa libe lodwa kodwa abone ukuthi into lo ufike nomuntu manje amanga lawo. Ngicela ukuthatha leli thuba kubingelele mbukelo weBlack Life TV kwisiqephu sethu esithi izinkinga zomndeni with myself uMlangeni uMagasela. Namhlanje ke ngimenyiwe kweminye imindeni as usual. Niyazi ukuthi mekuyinkinga zomndeni kusuke khona umndeni onenkinga noma ongaphathekile kahle kodwa onesifiso sokuthi kube khona ubumbano nothando emndenini. Without any waste of time angicela ukuthatha leli thuba ngibingelele uSiso Seduze kwami. Sawubona njani? Yebo ngiyaphila. Yebo njengoba usuzwile uMlangeni Magasela from Black Life TV usibhalelile sithandwa sami but singaze siqhubeke senze okuningi. Ngicela uthatha leli thuba ubingelele umbukeli bese uyazisho ukuthi uba kwaba isibongo. Yebo sanibonani babukeli, igama lami nguThando wakamhlongo. Ngizokhuluma la ngenxa umndeni wami obhuti bami ababili abangihlukumezayo. Take me through it. Bakwenzani obhuti? Obhuti bami badayisa umuzi wasekhaya. Bathe baqala ukudayisa oqala bahluleka ngizwa ngomakhelwane ukuthi badayisa umuzi. Baphinda sebedayisa okwesibili umuzi. Obhuti bami bangihlukumeza. Kanti mina ngimdala kunabo kanti bona abancane kunami. Abazali baphi? Abazali sebashona. Ngiyaxolisa kakhulu ukuzwa lokho. Mhlawumbe bashone bebangakana nobhuti? Lo olama mina wayeneminyaka ewu6. Lo munye wayeno4 years. Okay, sorry shape. And then abazali kwitayitela babebhale ibhalwe banje incwadi yomuzi? Kade ibhalwe mina. Bawudayisa kanjani phomozi bengabhaliwe bona? Angibazi kanjani. Ngisho ukuthi bangenzela ukukhoshosho ngoba bathi mina ngiyintombazane efanele ngiphume ngiyogana umuzi kubo wabo kuba babafana. Siswami, wena do you have ingane? Yebo nginazo ingane zami ihlala emakubo kwazo. Oh wena wedwa uhlala ekhaya? Yebo. So ubhuti bakho nabo banazo ingane? Omunye uneyodwa lo munye akanayo. Engingakunderstand bafuna ukudayisa umuzi. Yebo. Bona bathi ibonela abazi ngebeze behlukaniselana nawo. Cha bazoyihlonisela bobabili imali. Bayazwana vele. Bayazwana bona bobabili mina bangifuna bangihlukumeza. Banawo amatoho? Ababambi imatoho nje. Bayizinto nje abayihlana bangane bayiphuzelayo. Babuye mase bephuzela bazohlukumezana nami. Mase bedakiwe. Yebo. Awekho amanye amalungu omndeni mhlawumbe yabo ongakwazi ukukhulumisana nawo ngalolu dawo mhlawumbe kwenziwe meeting, family meeting, uhlale nabo phansi and then nibone ukuthi ningalimisa kanjani lolu daba? Abekho abanye abasekhaya abantu azizwani nabo. Abaningi nje sibathathu nje kanje nje basashiwa abazali nje. Sibathathu nje kanje bengitsho ukuthi sibambisene nabo kanti bona bazongikhipha nje eceleni bangilahle eceleni basale bobabili bafuna ukuthi nje umuzo wabo. And bakhulisile laba abantu bebeshiya abazali omunye na6 omunye na4? Yebo lo ngabakhulisa ngibamba amawashing emzini yabantu. Ngabe ngiyofuna amatoho emandiyeni ngibuye ngibathengele ukudla. Isikole yimina konke okugqoka imina. So manje babona imali esheshayo? Yebo sho sibabona nje ukuthi nje ngiyasebenza noma bebazi ukuthi angisebenzi. Awukwazi uzuzwe mhlawumbe ukuthi bafisa ukudayisa imali engakanani ngokuze nje ngandlebeni? Ngezwe komunye umakhelwane bese bafuna ukudayisa 100,000 bazohlukanisela na 50,000. Okay. 100,000 umuzi? Yebo. Sho nje babefuna ukuyiphuza leyo mali. Yazi ukuthi bazohlukanisela malini? 50-50? Yebo. Yibo. Bona bazohlala phi? Wena ngokubuka kwakho khona enye indawo abangaba nayo ukuhlala? Ayikho njengoba nje singazwani nje siwumndeni nje singazwani ayikho enye indawo abangahlala kuyona ngaphandle kwaleli khaya abafuna ukudayisa. So nje ubade uchaza ukuthi ababantu abaphuzayo ula kanjani because I think it is also important ukuthi sibabize nabo bophatha iphatha yale nkulumo sibonise ixazulula kanjani. Abanalo laka ngebeze bengishaya. Hayi angikholwa ukuthi bangakushaya because wena abakujwayele abakwazi. Banayo kusho ukuthi inhlonipho. Mhlamba bangakuhlonipha angibazi kodwa nje mase bephuzile nje abantu abangathinteki nje abahlezi nje benempi. Abana intombi. Banazi intombi ngikhulume kona ukuthi ongcono abathathi izintombi zabo babuye bahlale ekhaya bakhokhele izintombi bayeke mina ngihlale la baye kuloko bengixoshe ekhaya. Hayi bavese basohlangana lapha engabe wena uphuma uyahamba uyogana.
Hayibo, usisi thina womdala. sohamba siyibonile ukuthi sokwenza njani ney'ntombi zethu. Sanda sama singasimosha isikhathi asenze njani azama ukuthola ubhuti. Ngicela ithimba lizama ukusisiza ukuthi singabathola kanjani ubhuti babe khona. Ngifisa ukhulume konke okusenhlizweni yakho mase befika la. Because mina ngiyakholelwa ukuthi kuze kwenzeke inhlambuluko kuze kube khona uxolelana emndenini. Musukhulume konke kuba lula, but if uzoyiholda back ngesikwazi uyithola isolution on this. Is that okay? Yebo. Njengoba izwela imbukelo weBlack Life TV usisechaza udaba lakho uthi nobhuti bakhe abancane azalwa nabo bezala umama oyedwa nobaba oyedwa. Unfortunately abazali basekho emhlabeni. Kodwa labo bhuti sebefuna ukumkhipha egcekeni abasafuna ukuhlala naye. And indlela bamkhipha ngabafuna ukudayisa umuzi u100,000. Akungazi ukuthi kwenziwa yini labantu abafuna ukudayisa imizi bengahambi beyocheck ukuthi imizi iyimalini. Ukhona umuzi 100,000 kephi kanjani? But asingasimosha isikhathi azama ukuthola ubhuti beze la bazoyikhulumela sizozwa ngabo ukuthi ngempela lo daba soluthatha silibekise phi. Asibalando bhuti. Bathi siyawushaya kwamakhelwane bajabulile kungakuhlangani yebo khona kubuhlungu kunini ozama ugembula efonini ekhasino uma uthi udlala ibhanoyi livele lindize noma liphahlazeke lingakasuki icwile kanjalo ke imali yakho sekuyisikhathi sokuthi kuphele konke lokho sondela eBlack Life Traditional Pharmacy uthola ibhodlela lihamba nesiwasho ikhombo yodumo kuphela amathunzi amnyama kuvuleka inhlahla zakho uma ngenelele Clever ubuye nayo izwa lemali uthole le combo ke kulula kumele ukwenze faka iorder namhlanje ku 062 219 7748 umsebenzi wethu ukukudilivela wena mawufaka iorder noma ngabe kuphi magumba manomhlaba Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Welcome back imbukelo weBlack Life TV with myself Mlangeni Magasela kusiqephu sethu esimnandi esithi izinkinga zomndeni. And also angifuni ukuthi singakusho lokho kubalekele kakhulu kumina ukuthi ngikubalele ukuthi if ever now uyaqala ukubuka le show please make sure you press subscribe, ulike and share. Asingasimoshiki isikhathi ngicela ukuthatha le thuba ngibingelele lo bhuti abaseduze kwami. Sanibona njani? Hey ngiyaphila ngumlangeni Magasela njengoba sengichazela from Black Life TV simenyosiswe nomdala la. But uyena ozontshela bobhuti ukuthi noma mhlawumbe ngini introduce nje nizisho ukuthi noba amagamenu then usisomdala uzobe sechaza ukuthi indaba esimemile eBlack Life TV sibe khona. Ngibingelele mlaleli igama lami nguPhilani Sibongo Mbamhlongo. Okay. Mina sisi igama lami nguMilosi Mbamhlongo. Sharp. Sisomdala. Nampo bhuti bachazela ukuthi why usimemile la ekhaya. Yebo ngibamemele ukuthi obhuti bami lawo babili bangihlukumeza. Bafuna ukudayisa umuzi wasekhaya, baqale bawudayisa oqala bengangitshelanga. Ngezwe ngomakhelwane sebeyaphinda manje bawudayisa bayangixosha ekhaya bathi angihambe bayangihlukumeza. Mase bephuzile bangishaya benze yonke into. Awuzange ubalule lokho bakushaya? Yebo bangishaya. Wow, okay. Bobhuti nangu sisechaza kwiqiniso linganani lokho akushona? Ngingakusho okunye kwabo akulona iqiniso kusho. Vele umuzi sifuna ukudayisa kodwa okunye kwabona iqiniso kusho siyasimshaya thina siyasimle isandla. Uyazi ukuthi indaba sifuna ukudayisa umuzi. Indaba nifuna ukudayisa umuzi? Ngoba yena besibuyishiye sifice sihlala abangani bakhe lapha engasinakile. Siyakhula nje uyasihlukumeza lapha sifuthi angivele kubekho imshaya ke sayingane. Bese ngangipela ngisena nomnyoko wakho wena imshaya ikhuluma yonke leyo nto. Eshaba? Ubhuti omncane. Okay. Nami engichaza nje ukuthi usisi lokho akakhulumayo okunye khona okunye kodwa akukho lokho kusentolo ukuthi sasimshaya yabo. Yabo lana kule ndawo le esihlele kuyona. Asekho right. Ngenxa ukuthi into lokuthiwa umzali lonto le wayethakatha. Manje thina nje bese sento lesifuna ukudayisa umuzi usisi yena kade ahamba usisihlele. Ehlale ngebhu baba bengenzaka yabo manje sonke lesimo lesi esibhekana naso yena la akasazi yabo kade into le yena ehamba manje yena usebuyile usehleli nathi stress kodwa yena akazi ukuthi nasibhekene nanda kade nibhekene naye uthi usebuyile yebo kusho ukuthi kade so lokho efikile akaze nibhekane nalokho ukuthi abantu bathi umama ethakatha yena lokho akakwazi lokho sisomdala bezwe bathini. Njengoba ngisho nje yonke into laba bahlangene bobabili bayangihlukumeza. Ayikho into abangitshela yona noma ngihambile phela nami ngumuntu wesifazane ngibashiye sebekhulile nami sengikhulile. Manje ngaso sonke isikhathi bafanele ngihlezi nginakile nabo ngisho sebebadala abamadoda amadala kusela sebancane shiwe abazali
Kodwa wakuzwa wena lokho uthi wayithakatha. Angikaze ngikuzwe lokho njengoba ngisho nje okunye bangitshela manje babekhuluma nje manje angikwazi lokho aze bangitshelele ukuthi somdala ukuthi yena uma abantu bebethi meyathatha. Ngicabanga singahle umsewakuzwa lo ngoba phela abantu abangasiqondi naso sasizwa sekushiwo sitshelwa nabantu bafithi kuthiwa imbundo kuthiwa ngithi ukuthathwa kini. So manje nifuna ukubaleka nini? Sifuna ukumuva sithole ipeace. Oh ngo-50,000. Hayi ngo-50,000. Ngomalini? Thina bese ngesenze lutho lo bese bengesiphuzo ngesenze lutho. Bese sithenga isite sakhe lento yakhe sifumuvile. Ngo-100,000. Mesenenzile vele ukuthi nabona ukuthi menenze quotation kuyahlangana khona into engaphuma. Bengaphumi two room. Oh, okay. Bebefuna ukuthenga ngisho imoto. Bese bafuna ukuthenga imoto ngayo yona le mali yomuzi. Umuzi isite imoto yonke into lento ingaphuma lapha. Mina masebedayise lo muzi ke mase mina ngihlala phi ke bona ke bona masebenza njani ke bona masebedayise lo muzi osekhaya. Ubuza sithi lokho ukuthi simthenga imoto isuke ngubani ngoba phela bezwa ngabantu lesifundisa umuzi. Manje ukuthathe lapho bese abadethe zethu sifuna ukuthenga imoto thina. Abangani nisuke nikhuluma kubona phela umuntu ufike ukhulumekeni umngane wakho mase umngane wakho abuya azohleba la kumina uthi usibani ufuna ukwenza ukuthi usibani ufuna ukwenza ukuthi. Kodwa yabo kwesinye isikhathi yiyona lento ebuye isiqhatha kakhulu ukuthi singazwani ngoba thina sizwa ngabantu angisi thina lento thina asihlali phansi njengamanje into lesiyeke ukukhuluma yabo kodwa futhi siyabonga ngalelithuba lelo olenzile noma ungasitshelanga ukuthi utogcina usosibuzela ku-TV. Imi ungaqala ubonga ithuba ubusesubalule nokuthi uyamshaya. Uyena impela lo sihlaza kakhulu ke lo mncane ngamkhulisa emncane kakhulu. Uthe ubhuti omdala alibonga ithuba ubongani? Alibonga ithuba ngoba kufanele mhlambe ahlale nathi phansi ebone ukuthi asayimukele into ayishoyo ngoba nathi asikaxabane naye ehambile eshile. Wanishiya nibangakanani mhlawumbe? Behlezi hamba eshile sibuyisele sodwa. Nisafunda? Sisafunda mina ngibuye ngibheke umfowethu nami esishiye. Phela bekade ngisuke nami ngiyozama ngithi ngizamela nini? Hambe ngiyobamba amatoho. Hayi ukuthi bengishiya mhlambe isikhathi eside mengihambe lo 2 days loyo ngibuye ngiphathele into enizoyidla niphathele into zokugqoka before ngenze njani kanti ngihambe ngibamba amatoho la ngibaphantela bona ngoba sashiwa abazali mengithole lapha eMandiyeni ngibambe mhlambe ngaloyo langa lelo phinde kuthiwa ngilale ngivuka kusasa ngenze washing ngiphinde futhi ngivuke ngenze ngibuye ngiphethe badla kanti ngenze njani ngiyakukholwa ngenze njani nimadoda amadala manje yangaka ngabe niyavuka niyophuma niyothola imisebenzi nifuna ukuloko nimelene nami niloko ninondliwa yimina noma senibangaka mina sengikhathele ke manje nini kodwa nje meke na udayisa lo muzi ngeke udayise lo muzi ngoba le titela le libiza mina lo muzi lo wami engawushiya abazali owethu sisonke kodwa ngeke ngisho ukuthi owami kodwa nikwazi ukudayisa kanjani i-family house kusho nini uthi i-family house kodwa lifuna ukuyidayisa ibizo nawe kodwa uba ophezulu ngoba imini ophezulu. Phela mhlambe lokho kwakwenzelwe ngoba sina sasayingane ngalezo ikhathi ngese. Namanje nje kade kuthiwa ngifuna ukudayisa umuzi. Njoba sengikhona ke ngibuyile ke kade kuthiwa ngifuna ukudayisa umuzi. Ngobani? Ukuvela usuhambile isikhathi eside. Mfase senzenjani ithini? Befana sibone. Uhamba nje inyanga eyodwa sekwesikhathi eside. Nina ningicabangeni nje nini? Asiso yabona usungathi kodwa nje uhlezi uhamba sesomuntu ushiyo uhamba ushiya sesize sakhulu lento le. Sijwayele leyo nto. Sesijwayele. Nginishiyeni senibadala mina. Seneyintombi zeni nithatha intombi zeni nilale nazo endlini. Kodwa futhi nazo futhi intombi zethu nazo kade ungayifuni futhi nazo. Hawu sis nawe ubuye ungayifuni intombi. Kaze ngayifuni intombi zami. Njoba ngitshela ukuthi nje bayangihlukumeza bahlezi bezi nje asiliyeke lokuhlukumeza angise usuchazile wena kodwa ubuye ungayifuni intombi zakho. Angikaze ngayifuni. Wasikhethe ukuthi lo right lo akho right. Engazi usuba ngini intombi yakho uzihlukana nayo. Ngase ibona si right. Angazi ngiyenze leyo nto leyo. Uma ngabe naso into kukhona esikuzamile sisi ngisho ekubona ukuthi ufike nomuntu kodwa uma ngabe lese plate uzolilesa libe lodwa kodwa abone ukuthi into lo ufike nomuntu manje amanga lawo. Okay nina bolova asikho ispaneni naso nje akukho uphanti enikwenza mhlawumbe ukuletha ukudla hayi kodwa ukubugebengu mhlawumbe ukuthi nizama ukuphila. Ngiyalikhona ngenza iplumbing. Oh bayithathe baphuza utshwala. Ima okay wenza iplumbing so ulethe nje contribution la egcekeni. Ngiyawenza. Ngiyakwenza nje. Yabo nje behamba. Ngikusala mina ngithatha ukuthi sangisosebenza silungise sikwazi ukuyiphilisa. Mfethu.
Kodwa manje iplate elilodwa nawe mana yini manje wangikhokha. Angikaze ngiyenze leyo nto leyo. Hayi phela icala umphiki uqambela amanga ngempela. Ungiqambela amanga. Sho ngiqambela namanga noba uthi ngoba nabo baphika ukuthi bakushaya nawe uyaphika. Indlela enikhuliswe ngale. Ayikho nje leyo nto leyo. Njengoba ngitshela nje ayikho leyo nto leyo. Mengipha ukudla nje ngipha ukudla. Mangabe ngibonile ukuthi khona intombi ngiyabapha amaplate mhlawumbe awu2. Mangayibonanga ngilethe iplate elilodwa. Yabo. Hayi ukuthi ngisuke ngibonile. Hayi ukuthi into engihlezi nje ngiyenza leyo ngiyenza mangabe ukuthi nangu ngibone ehleli yedwa nginike nako ukudla kwakhe adle nentombi yakhe. Maye uthi intombi ngiyayibona ingene endlini ngibaphakela bobabili. Khona futhi mangabe suke into lesuke sesuke siphuzile hayi usese mhlawumbe ozasiphakela yena nomsombuluko. Hayibo. Ngoba lento uyazi ukuthi into siphuzile kodwa siyazi ukuthi noma siphuzile kodwa efridge khona esikufakile. Yeah. So vele usuke uzolapha wena noma uphuzile. Yeah, phela siyazi ukuthi mangabe sekuphela ukuphuza la isesinaso siyahluka. So nayo secabanga ukuthi vele koze kuphele ngoMonday uphuza. Yeah, yena ucabanga kanjalo kade kuyenzeka. Niyalamba nifica ukudla ngekho efridge. Yeah, uthi uyafika la uvula ifridge uzokholosa namabhodo nawo ayemsa amabhodo yabo. Manje mangabe uthi uyabuza athi khona umfazi wakho umshiyele ekhaya kodwa igcineni abayo intombi zethu zixoshwe uyena futhi. Ayihlanganile manje. Ayikho nje uzoxosha. Ngikaze ngixoxe nje intombi zabo. Bafikela neintombi zabo nawe nje magasela ngeke uzovuma uthulele ngo12 ebusuku. Uzonqonqozela uthiwa vuka uvule ngifuna ukudla ungakuvuma wena lo. Hayi ngeke ngivuma leyo nto. Angeke mina ke. Ulele wena bona bafika ebusuku befika sebenza waphela benifika nabantu ebusuku uthenga emgaqweni ufike naleyo nto balala endlini ini kanti balala endlini khona lapha awungeke boloba ngeke nilala endlini silala ku forum sonke ngekamera lami balala ekamereni labo omunye udlala edining angizene ekhaya siningi ubejwa ukuspenda ke engeke cishe ngakuhleka mfethu yo hayi nasizayo njengoba engekho bese uyazi mina ikamera lakho nekamera nekama vele umuzi phela ngene hambe nohlala emjondolo umuzi uwodwa kodwa yona ikhona indawo ngaphandle yayikhona indawo abafuni bona ukuhlala ngaphandle bafuna ukuhlala nawo la endlini bazongihlukumeza kodwa yabablame yini ngoba ubuye ungabibikhe phela endlini bazoqhekeza abantu bokuthi bahleli ngale emjondolo angibablame phela mangabe ngikhona ngikhona phela ngilalela endlini ekamereni ayindlalele omunye edining ngokuthi khona intombi zakho omunye alala edining omunye alala ekamereni andlale khona noma phume khona emjondolo ke abafuni ukuhlala emjondolo bafuna ukuzohlukumeza la endlini phela unibonele intombi la edining endlini ngaphakathi kodwa phela uma ngabe ekhona into siyamhlonipha kodwa mhlawumbe kuke kwenzeke ukuthi wesikade engekho mhlawumbe umakoti kaDiretule ekhona bo kwesinye isikhathi ngiyathanda ukuthi ngiyaxolisa ukuhlala eMadevin Brown ngiyathanda ukuthi amanye ama issues ngathi ngawa resolve abantu bedakiwe khona ngizobona ubona bangampela because abantu bebesoba banakho ayinana nje futhi benza ngathi yonke into right yabo manje mina ngathi ngislim and nawe futhi I'm sure like how labantu ahlezi bengihafa kanje phambi kwamagasela sebeyingelosi kodwa kube nishayile ngiyazi ukuthi mengizonithola ukuthi ngempela noba but manje nje angiboni ngempela mina phela vele uLtole ukutheni ukuthi ujwayele isikhathi buye bokuveza ukuthi uba yikho ukuthi mina ngifuna ukunithola kukhona at least kona sokwazi uresolve kahle le issue sibone ukuthi uba oyinkinga ngempela njengamanje yonke into ihlangene mina ngibona abantu bandawonye abazanayo kuphela ukuthi aba-understandani banihlala phansi nixoxe nani niyakhala ukuthi usisi ubuya nishiya ofuthi vele usisi uzonishiya phela naye fanele ahambe ophila ngithi uney'ngane fanele kwababo ingane angabi khona kodwa ukuthi nidayisa umuzi ngaphandle okuvumelana I don't think ukuthi lokho right uyabona njengoba nje ngibabizele la mhlambe ehambeni kwenu nje nizosinihamba ngisake ngibe ngilwisa kuthiwa usuyongiveza kubani TV wena usijwayela kabo ukuthi ngibonga ezibani kuyasiza usiqale ukhulume nabantu bakini ubone uyahluleka yile nto ayenzana umakhelwane enza kanje engakutshela ngalutho wena mhlawumbe wenza iphutha akufunde ngalenza iphutha emhlabeni wenza iphutha unganakile engakutshela sazi i-wrong lento weza amakhelwane mhlawumbe ngomngane nakho amakhelwane ethi wena usuwenze nje ngiyahlukumeza naleyo yena ngisimdala kufanele eqale kuthini asitshele ukuthi ngiyamsaba namshaya nje akazi ashaya yabo nje uLtole niyaphika nje omakhelwane basiboka omakhelwane ngenxa yakhe basiboka hayibo yinini enihlukumezayo ngisho omakhelwane laphana yabo nje sifuna ngisho nawo omakhelwane laphana ngenxa yenu mase nidakiwe nibhakaze icapha niba ngumsindo abantu abalali nini
yabo nje mangabe into Umkhulu ngasifuna abangani bakho labo ukuba ngabo ngasini. Labo batshelayo wena into ezingekho basuke bekhona bebuka into abasuke bezenza. Ukhona umngane wakho ngathi mengase ngimbize la uthi wakwashawa wena ekhona. Hayi akekho khona. Okay, kusho ukuthi udlala ngobhuti. Adluleni lapho. Mina bafethu asifiso sami ukuthi nenze njani. Nizama ukuthi nibuyisane njengabantu bandawonye. Is that possible? Is it possible? Nabandawonye. Akukho nzima lo. Akukho lula yazi ngoba yabo ziningi izinto lento le asesichaze ngazo ngasekhaya eseyihlobini kwenye indawo yabo nje ngisho nakwezi ezinye inhlobo manje asisayi yabo ngoba lento le sebenesinye isombe bona emqondweni ngathi ngenxa yakhe yabo lento nje ikude ukusilungu lento ngoba futhi yabo still yabo umuntu le so umuntu lo uzoze uhamba still kodwa axolelene inhliziyo yakhe into le isanya ngoba into le kade njalo no into esozama unisiza ngayo khona into engithi ngiyenizwa ngama therapist ama experts ayakwazi ukuthi usize umuntu ukuthi nihlale nixoxe ukwazi ukugunyuluka yonke into ephakathi kwenu ikakhulukazi ngengizwe kubantu besilisa ukuthi kunzima ukuyiveza ukhuluma indlela ozizwa ngayo ubona ngathi it's a sign of weakness but ngiyafisa ukuthi nivume sin provide ngosizo as Black Life TV nibona ama therapist nikwazi ukuheala so nizokwazi ukuthi nixolelane uthini sis wena ngiyazi uzobalula ukuthi uthola usizo mina okwamanje nje ngisabonga nje ubona uxolo labo ngiyabonga nje okwamanje nendlela sebexoxile nje uma ngasethiwa bayaxolisa nje ngiyabonga nje uxolo labo ngendlela abenza ngayo mhlawumbe uyalibonga noma uyalifisa ayo kwamanje awulidingi angakadingi kwamanje what's the point phela ukuthi ubizo sibe la ongeke uzukwazi ukwamukela uxolo mebexolisa ngezenzo zabo befuna ukuthi basize ke namhlanje ukuthi ngizobaxolela namhlanje kwamanje kodwa ndimi kuhamba kwesikhathi bengahamba ubona ukushintsha kwabo ukwenza kwabo kodwa phela nabo fanele sabandawonye sele siyintandane sibathathu fanele sibuye sihlale sibuyisane sibe right sixolelane sibe right sibuyele empilweni esayishiya abazali besishiye nayo. Thank you. Nawe ngithi ungakhohlwa ukuthi nje ubufuna baxolise nawe uyadinga ukubaxolisa kubona. Yebo. Because sometimes uyicathi ulimazile wedwa kanti nawe balimazile abanye abantu ungekho aware. So kule conversation into engipick up hayo niyalimazana akekho tshela umunye uaddress issue ngendlela eright kodwa nakhona lokho because ukuthi uyasho ukuthi esakhula wayihleze emenza kanje zonke lezi zinto lama traumas usayingane musumdala vele ngesikhathi ukukhuluma into engasile uyatriggerisha into ezithize bese becabanga ukuthi vele abathandeki mina ngokwamanje ngicela ukuthi ngizama ukuxolelana abafowethu buti noba uthuni xolise kusisi nosisi axolise thina bese sen provider ngocepheshe and then we'll take it from there ukuthi niyakwazi niphinde nihlalisane even if nifuna ukudayisa kube ukuthi niyavumelana as a family ukuthi okay siyadayisa or asidayisi mhlawumbe futhi ngawushintsha nomqondo ekudayiseni hayi ngeke mina ngiyivumi ukudayisa umuzi sothi mesidayisa umuzi bedayisa umuzi mase sihlala lapha egcineni okay mesingawudayisa umuzi vele ubhuti uyayisebenza uzothandaza uzobona nento zakho uzokhanya mase niqoleleni sekunokuthula into engayinothisi ukuhlupheka yabo once naba nenkinga ni invite more poverty akubi right kodwa meke waba nokuxolelana emndenini nawe nje personally as a person mukwazi ukuthi uyixolele uyakwazi ukuthi into zakhe ezingivuleke ngizokufisa ukuthi ngoba ubhuti uplumber ubuya kusebenzise nawe ubhuti wakhe I'm sure you learning from him nikwazi ukuthi nibe nemali ke nize niphume ngoba seninamandla okuphuma ekhaya nimshiye usisi la ekhaya lama wakhe nobaba wakhe ngiyazi ukuthi ngizima kodwa kuzothamba isikhathi ni understand lento because nakona ukuthi ngifuna ukuthi nibe right ngate ukuthi ukuzabazala kukho right if simshiya thina lapha ekhaya yahambe ushiye uzodwa kuzoba kanjani ngoba phela uyabuya ahambe ekubantwini bakhe kuzoba kanjani lapha ngizongeke kuba khona umuntu ozovandalaza abantu umuzi kodwa phela ngoba ikhaya nani nizobe nemizi yenu zolebe nifika nizochecka ngokubambisa ngiyanitshela lento izokwenzeka ngendlela enokuthula okwamanje uyibuka ngoba nisayibuka ngalendlela ukuthi vele into enicabanga ukuthi anzwani mehamba lo kuzokwenzalana kodwa bo mesenibona mesenithola ucepheshe trust and believe nizobe ni right siyakuzwa sisabo cabanga ukuthi uhambo la mfanele lihambe liphele yebo siyakuzwa sisi yena usesemntweni sikhulusemntweni kusamele sibe sihlale phansi siwumndeni nje sonke nenhlobo into le ezakhona ekhaya yabo lento le elungiswe
sibaningi ngoba ngeke size silungise nibathathu. Sibathathu. Thank you so much. Yes. After nje ama-sessions ambalwa enizowathola from Black Life TV, then seningabiza i-family gathering. Because mina ningayibiza ningakahili ningakaze nithole ocwepheshe nizobe inkinga ngeke izikwazi futhi ukuthi niyi-addresse ngendlela ehlakaniphile lento enifuna ukuyi-address. Is that okay? Sis, how do you feel manje? Hey, mina ngiyabonga mhlambe bazothi ukushintsha-ke mabese bekwazi ukuthi bakhulume nomunye umuntu ngaphandle kwami. Mina ngiyabonga uma ukuthi bayakuzwa lokho kushoyo kubona, ngiyabonga. Ngicela bandla nixolelane. Okay. Uma ukuthi niyalibona deposit uma sanilibona ithi ayisistera asame siyi-therapy sobona mase sibuye. Yeah. Asiye ku-therapy. Yeah. Ningaxolelani. Asinamaphutha wami. Anamaphutha Thina ni-right. so Yeah. naye sibone sinephutha nasimbone sinephutha. So asiye kocwepheshe. Yeah. Siyokuchwepheshe kuqala ukuze lento yonke into ilunge kahle. Oh, kodwa mina lokho engikukhulumile khona uqaqile la emqondweni nabona enye izinto ngenye indlela. Yeah, kuningi. Ukulala nentombazane endlini e-dining room unayo imjondolo wakho kukusana ukudelela khona usoswakho omdala. Because mungathi mufika uthatha intombi yakho nengale ungqonqoze ekhaya ngo12 isayina ukudelela loyo. Ukhuluma ngobhuti bakho komakhelwane urecruit abantu abazokuzondisa obhuti bakho nasi isono lesezulwini. Yangizwa sesami. Hayi ngizwa. So I think ngizamela ukusiza into engizokwazi ukuthi ngiprovide ngayo ocwepheshe nayo noba u3 i-family counseling and then we'll take it from there. So lebe sibuya ke ngizocheck ukuthi kuhamba kanjani. Are we all good? Yeah. Njobizwela ke mbukelo weBlack Life TV umndeni wakamhlongo uzama ukuqola kodwa kunzima kakhulu abazange bekwazi ukuthelela namanzi bathe bacela ukuyobona ocwepheshe ngoba okwamanje ababona ukuthi basesimeni right ukuthi baxolelane bafuna ukubona ukuthi kuzokwenzakalani and also obhuti basebethe engeke basuggest ukuthi akube khona umunye umndeni abazoba khona after sebebuya kuma sessions abo counseling then they will take it from there ukuthi bayakwazi yini ukuthi bona bebona ukuthi kubaleka kakhulu ukuthi bawudayise lo muzi ukuze kungabi nazo izinkulumo kodwa ke ngoba ngiyabathemba ocwepheshe beBlack Life TV I believe ukuthi akho muzi ozodayiswa and ingenza ndawonye soyibona zindawonye mina umlangeni Magasela ngizamele ngikuzamele bafethu I'm out ngithanda ibhathi Is the Black Life TV